Okhulumayo nguSibongile. Kule sifundo sethu sobe sigxile kuma-exponent properties. Ngizoyenza izibonelo eziningi kulesi siqephu lesi ukuze sitholisise ama-exponent properties. Lana-ke ethi ngiqale. Uma ngino 2 to the power 3 ngizothola impendulo elandelayo. Ngizothi u-2 ngizoba nabo 2 abantathu, 2 ngimphinde ngo-2 ngimphinde ngo-2. Impendulo engizoyithola la ngu-8 ngoba ngiziphindaphindile. Zothola u-8. Kule elandelayo uma ngino-3 to the power 2. Lana ngithi to the power 2 ngiphinda ukuthi u-3 ngimphinda ngomunye u-3. Ngichaza lokho. U-3 zomphinda ngomunye u-3. Impendulo engizoyithola ngu-9. Ake ngenze inombolo enkudlwana. Lana uma ngino 5 to the power 7 la ngizoba no-5 abayisikhombisa. Impendulo engizoyithola yinkulu ngendlela emangazayo. Ngizothi 5 ngimphinde ngo-5 ngimphinde ngo-5 ngimphinde ngo-5 ngimphinde ngo-5 kanye nokugcina u-5. La le mpendulo engizoyithola uma ngiziphindaphinda lo 5 abayisikhombisa ngizothola impendulo enkulu kakhulu. Ngiyathemba ukuthi niyabona. Ake ngiqhubeke futhi ngezibonelo zami nizobona kahle futhi niqondisise ama-exponent properties. Lana-ke uma ngino ake siqhubekeni. Lana uma ngino-3 cela ukubhala kabusha. Uma ngino-3x ngimphinda ngo-3x ngimphinda ngo-3x. Loko ngizokubeka ngonina le nombolo engithe ngazithola ukuze nichaziseleke kabanzi. La impendulo engizoyithola la 3 abathathu 3 ngimphinde ngo-3 ngimphinde ngo-3. Bese u-x ngimphinda ngo-x ngimphinde ngo-x ngimphinde ngo-x. Lana kufana nokuthi iloku engithe ngakenza phezulu o-3 abantathu ngu-3 to the power 3 kufana kanjalo. Bese no-x laba abantathu kuzoba u-x to the power 3 impendulo yami. Lena futhi ifana nokuthi ngithi uma ngizihlanganisa lana lo 3 laba kanye no-x uthola u-27x to the power 3 uma ngiqhubeka ngihlanganisa. Lo 3x no-3x omunye kanye nalo wokugcina kufana nokuthi la ngino 3 fana nokuthi ngino 3x to the power 3 kufana ncamashina lokho engithe ngakwenza kodwa kusinika impendulo ezahlukahlukene. Kodwa uma ngiqhubeka ngazo zisazonginika futhi le nombolo le engithe ngayithola. Ake siqhubekeni ngezibonelo zethu sizokwazi ukuchaziseleka kahle. Lana-ke uma siqhubeka la lokho engikuyenze phezulu kuyahambelana naloko phansi. Lana kufana nokuthi uma ngine-6 to the power 3 ngimphinda ngo-6 to the power 6
kufana nokuthi lana cela ukubhala kabusha. Kufana nokuthi ngino-6 to the power 6 lo bengisamusho ngimbhale kabusha. Kufana nokuthi nginabo 6 abathathu 6 ngimphinde ngo-6 ngimphinde ngo-6 bese ngibuyela le 6 to the power 6 6 abayisithupha manje ngizobayenza la ngizoba no 6 abayisithupha ithi ngihambe ngiyobabhala 6 ngimphinde ngo-6 ngimphinde ngo-6 ngimphinde ngo-6 ngimphinde ngo-6 ngimphinde kanye no-6 futhi osekugcineni. La uma ngizibala lezi ngicala ngalezi zasekucaleni o-6 lapha abathathu kufana nokuthi lana phinde ngibuyele kulaba ababili la ukuqala kufana nokuthi ngino-3 nala ngaphansi kufana nokuthi ngino-6 ngoba bayisithupha abo-6 la bantathu abo-6. Impendulo engizoyithola ngo-6 to the power 3 plus 6. Impendulo engizoyithola ngo-6 to the power 9 ngoba ngihlanganise lama-exponent lanka engithe ngawathola aphezulu ukuze ngithole le nombolo leyo. Impendulo yethu ingaba njalo futhi siyenze ngendlela ezahlukahlukene. Ziningi iy'ndlela esingayenza ngayo. Lana-ke uma ngiqhubeka ngisayenza futhi ezinye izibonelo le engiphiwe yona manje ngingathi uma ngino 2 to the power 2 ngimphinde ngo-2 to the power 4 impendulo engizoyithola lana ngimphinde futhi ngo-2 to the power 6. Impendulo la engizoyithola ngizokhetha owodwa u-2 ngoba baningi thola u-2 ngimphinde ngo-4 ngimphinde ngo-6. Impendulo engizoyithola ngo-2 to the power 16. Impendulo engizoyithola lapho uma ngenze kanjalo ngihlanganise ama-exponent lanka aphezulu eniwabonayo u-2 no-4 kanye no-6. Ngakhetha u-2 oyedwa ngoba nginokufanayo angeke ngizibhale zonke ngizokhetha okodwa njengoba ngikhethe u-2 ake sichubekeni ngiyenze ngenye indlela ehlukene. La ngisayenza inombolo zodwa sengiyahlanganisa. Uma la ngino-x to the power 2 ngimphinda ngo-x to the power 4 impendulo engizoyithola la ngizokhetha owodwa u-x ngoba kufanayo. Ngizothi x to the power 2 x to the power 2 ngizomphinda ngo-4 njengoba sengithole u-x to the power 6. La sibe senza o-x ababili laba bokuqala bese senza o-x abane laba baka-x to the power 4. La sithe x ngimphinda ngo-x ngimphinda ngo-x ngimphinda ngo-x le ethe yasinika impendulo yaka-x to the power 6 uma ngiyihlanganisa labo x laba bayisithupha ngithe 2 ngimphinda ngiyaxolisa ngithe 2 ngimhlanganisa ngo-4 ngathola 2 to the power ngiyaxolisa ngithole u-x to the power 6 uma ngenza kanjalo. La siqhubekela futhi phambili senza okuhlukile sizokwazi ukuchazeleka kahle. La uma ngino-a to the power 3 to the power 4 la akusafani naloku kuphezulu ekuthe sakuyenza la sizophinda phinda asisahlanganisi. Uma ngine-bracket kanye ne-exponent engaphandle kwe-bracket siyaphinda phinda. A to the power 3 ngizomphinda ngo-4 impendulo engizoyithola ngu-a to the power 12
la siyaphindaphinda. Kwamele nichasileke kahle ningakhohlwa ukuthi nakune-bracket ngaphandle kanye ne-exponent siyaphindaphinda. Uma sengiqedile ukwenza kanjalo, ngizothi a to the power 3 ngiphinda a to the power 3 kanye nomunye a to the power 3 kanye nokugcina a to the power 3. Loko kufana nokuthi loko esinike kona lo ma-exponent lanka sizothi a ngithi 3 exponent ngimphinda ngomunye 3 ngiyabahlanganisa ngiyaxolisa bese ngizothola nge-a to the power 12 impendulo engithe ngizoyithola a to the power 12. Ake sichubekeni phambili la. Lana uma ngino a x to the power a ngimphinda x to the power b. La kufana nokuthi ngino x to the power a ngimhlanganisa no b. Impendulo esiyitholile lena ifana nale yaka x to the power 2 kanye no x to the power 4. Ake sibuyele la uma ngino x kanye no y to the power a, impendulo engizoyithola la ngu x to the power a engizomphinda ngo y to the power a. La ngibuyela kule yaka 3 x to the power 3 efana ncamashi nale ngiyenzayo ukuthi sinikezwe okuhlukile kakhulu. Ngiyathemba niyabona la ukuthi impendulo yethu x to the power a kanye no y to the power a. Ake siqhubekeni la uma ngino x to the power a to the power b, lena impendulo ngizothola ngo x to the power a ngizomphinda ngo b. Ngizoyishiya injalo le mpendulo ngoba ngeke ngikwazi ukuqhubeka. La kwazekile ukuthi ngiphindaphinde njengoba ngithole le mpendulo, kodwa la kulo a kanye no b akwazeki ukuthi ngiphindaphinde. Ake sichubekeni lana-ke ethi ngenze isibalo nizokhona ukuchaziseleka kahle kukho konke lokho esikuyenzile ley'bonelo lezi esithe saziyenza. Lana uma ngiphiwe u-2 2x y to the power 2 ibe nama-bracket bese ngiphiwa negative x squared y to the power 2 bese lana u-3x squared y squared to the power y. Bese la engizokwenza ngizoqala ngalo okuno-negative. Ngifuna ukuqala lo negative ngimenze u-positive. Lo negative fana nokuthi kuno-1 la ngizocala ngayo. La ngizosihlukanisa lo negative 1 uzoba no-power 2 wakhe kanye no-x kanjalo kanjalo. Negative 1 uzoba ne-squared phinde no-x uzoba ne-squared kanye no-y squared uzoba ne-squared nayo. Lana uma ngicedile la ngizothola u-positive 1 la bese ngithola u-4 la ku-x squared ngibhala x to the power 4 ngizomthola la ngizothola u-y to the power 2 bese ngibuyela le ekuqaleni kulo 2 lo 2 x y to the power 2 kanye nalo 3 ngiyokugcina ngizombhala x to the power 2 y to the power 2. Uma sengicedile ukwenza njalo ngizobeka ngonina ngiqale ngezinombolo. La ngizoqala ngalo 2 enginikwe yona ngimphinde kanye nalo 3 lo engithe nganika wona ukuze ngithole impendulo yami futhi ukuze ngithole indlela elula engizokwazi ukuxazulula lokhu engithe nganikwa kona. Lo 2 lo ngizomphinda ngo-3 njengoba sengishilo 2 ngimphinde ngo-3 ngimphinde
bese ngilandelana ngo-x laba abasesibaleni sami ngimphinde ngo-x wokuqala ngimphinde ngo-x lo wesibili x to the power 4 kanye x lo wesithathu x to the power 2. Uma sengicedile ngizoya ku-y to the power 2 kanye phinde no-y to the power 2 futhi ngimphinde nomunye u-y to the power 2. La u-2 lo engimphinde ngo-3 impendulo engizoyithola lana ngu-6 bese lo x la ngasobaphinda laba sobaphinda ngizothi x to the power 1 ngimphinde ngo-x to the power 4 kanye no-x to the power 2. Lama-exponent la kwaku-x ngizowaphinda la aphezulu exponent waku-x lana ngizophinda 1 hlanganise no-4 hlanganise no-6 sizothola x to the power x to the power 7 no-y ngizobaphinda y ngimphinde ngo-2 kanye nomunye 2 labo 2 abantathu. Impendulo yami kuzoba x to the power 7 kanye no-y to the power 6. Nayi impendulo engithe ngayithola. La ngifuna ukunikhombisa okuncane kakhulu okudida abaningi. La uma ngino-7 to the power 0 kufana nokuthi la ngino-1 noma ngino-1 to the power 0 kufana nokuthi ngino-1 kuyadida kakhulu kodwa inamba engizoyiphinda ngo-0 ngihlale ngizothola u-1 ngizothola u-1 ngoba u-1 kufana nokuthi akunalutho kuley'balo esithe sasibhala u-1 kufana nokuthi akunalutho lokhu kufana nokuthi upower uma ngino-1 no-2 no-3 bese nginenombolo ka-3 1 to the power 3 nguno-3 1 to the power 2 nguno-9 1 to the power 3 3 to the power 3 kufana no-27 kodwa la ku-0 kufana ncamashi nokuthi ngino-1 ivele inginike u-1 uma ngenza kanjalo impendulo engiyitholayo ngu-1 uma ngiphinda ngo-0 ayikho enye impendulo engayithola kodwa ngu-1 kodwa ngamanye iy'nombolo ngithola okwahlukene ngempela njengala ngithole u-3 la ku-0 ngizothola u-1 impendulo le engizoyithola. Ngiyabonga.